Umthamo wezimoto omningi ngalesikhathi sonyaka into ejwayelekile kulomngcele waseLibombo. Kodwa kulokhu ukubambezeleka kakhulu kwezimoto sekubangelwa nawudlame oluqhubekayo eMozambique. Manje mina limale lesitereke shayale Mozambique le. Manje Mozambique basabulalane. Manje monibona ke inhloko yami le. Manje nefile mina. Abantu bathina kuba kunezidubedube eziqhubekayo eMozambique, bona angeke bengayi emakhaya. Mina ngisuke eThembisa ngiyagaza asisabi ngoba siye ekhaya sizothini angeke sibalekele ekhaya siyakhona noma kuliwa. Njengoba ulokhu wanda umthamo wezimoto ezingena kulomngcele, inhlangano iGift of the Givers isiyelule isandla ngokuhlinzeka ukudla kulabo ababambeke emngceleni isikhathi eside. Our target is elderly people and then kids. And then we have about 1,000 snack pack for today. And we're going to be on the ground probably today and tomorrow.